Ingqikithi yomgubho wosuku lwabantu besifazane yakulonyaka ibigxile kakhulu ekunikeni amandla abantu besifazane ukuqinisa izwe. Umama uSophie de Bruyn unxuse ukuthi abantu besifazane bengapheli amandla baqhubeke nokulwela lokho abacabanga ukuthi kumqoka empilweni yabo bengazizwa bebuthakathaka. Your vote, your voice, and your unity are your critical weapons. We handed you a free country. It is now up to you to make it a safe and prosperous one. Umengameli uCyril Ramaphosa ushayele ihlombe umsebenzi osuwenziwe abantu besifazane ukuqinisekisa ukuthi izwi labo liyezwakala. Wathinta abafazi, wathinta imbokodo must be our clear message. The women of South Africa have shaped our freedom, and we thank them for having shaped it. Today, we thank the women of South Africa for continuing to build this country. Usomlomo wePhalamende uThoko Didiza wetuse izinguquko ezenziwe ngumengameli uCyril Ramaphosa kuCabinet lakhe ukuthuthukisa abantu besifazane. Ubani wayazi ukuthi sizoba noMinister kaJustice ongumama. Ubani wayazi ukuthi uMinister kaDefense uzawuba umama. Osekela abaphethe zemajele ezezindlu ngibalani. Kwakuwusuku lwanamhlanje ngoNcwaba ka1956 ngesikhathi abantu besifazane ababalelwa ku20,000 bemashela khona ezindlini zombuso beyokhononda ngomthetho wokuphathwa kwamapasi owashaywe uhulumeni wobandlululo. Babeholwa phakathi kwabanye uyena uSophie William de Bruyn, uLillian Ngoyi, uHelen Joseph kanye noRahima Musa.